Secret ngizoyikha nje phezulu. I-Secret kwakuyi-album njengoba kuyi-album ethi Secret. Kuvele konke kwakuyi-album ngoba ivele isiphelela akukho kwakade kushoda. Keyboard ayikhona, inkositini ikhona, isiginci ne-lead kaMgqumeni ikhona nama-backings ayekhona. Kwase kushoda nje ukuthi i-mix imastaro iphume. Akukho lapho yayishoda khona idinga ukuqeqela. Ama-backings ayengashodi. Cha, kwakuphele nje konke ukuthi ingoma ezayiselekthwe kwi-album zasala ngaphandle lezi kodwa ziphelele ngoba zayizosebenza isimo sokuthi seziningi kakhulu kwakhethwe ezinye zasala lezi ngoba zange ngaqedelwa bona nazo zazethembekile ukuthi zingaba ku-album kwase kushaya ukuthi-ke ngeke zingene zonke so akukho lapho kwakade kushoda khona. Kusho ukuthi uma kukhona umuntu othi mina ngayiqeda i-album egova ngabe ukhuluma amampunge? Impela kuba amampunge nanokuthi phela ukuze ukhuphuke funa kube khona into ethinta umuntu ophezulu nonakiwe ukuthi khona owakwenza lapho afaka isandla.